Egameni lika Jesu siyabingelela kakhulu bazalwane. Thank you so much. Thank you so much. Sibonga kakhulu bandla lenkosi, siyabonga kakhulu bantwana benkosi. Kakhulu uNkulunkulu makanibusise. Makanifihle nonke nemindeni yenu egameni lika Jesu. Igama lami nginguSithiwa kaDlamini. I am the child of God. Thank you so much. This is a Christian platform. If umzalwane usendaweni right kakhulu. Lana ke we got you covered ngazo zonke izinto. Sonke ihloko ezizokukhulisa enkosini ezizokukhuthaza uyofunda iBhayibheli ezizokukhuthaza ukuthi uyohamba uyohlanganyela ku local church yakho ezizokukhuthaza njalo nje uhlanganyele ngazo zonke indlela la ukhonza khona. So siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Sibonga uNkulunkulu kakhulu. But before we start, let me just start ngokucela enkosini and then singene esihlokweni sethu sanamhlanje. Namhlanje ngifisa ke sikhulume ngetithe ngesizulu okuthiwa okweshumi. Angazi ke ngezinye language kuthiwani kodwa ke yizo lezo kweshumi ngotithe. Khona umuntu mfowethu sayisafika naye la wathi ngesiGreek kuthiwa imaza. Sokukhuluma ngazo zonke lezi zinto lezo ke egameni lika Jesu. Baba kwethu oyingcwele siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathandaza nangu yambukele osekhaya usibukele njengamanje. uNkulunkulu oyingcwele Baba wethu oyingcwele ngiyathandaza umvula ingqondo yakhe egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyathandaza moya weqiniso uNkulunkulu wethu namandla ngegama lika Jesu ukumupha lo yamqondo wokunderstanda izwi lakho egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu oyingcwele siyabonga uNkulunkulu wethu namandla vela ke ngendlela ovela ngayo nakulezi ingxoxo esizenza lapha kule ndawo ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Ayibonga inkosi bafundisi bami. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Yet again I'm joined by Baba Khoza kanjalo noBaba Mbatha. Sinabo lapha namhlanje. Kwaze kwamnandi bazalwane. Kwaze kwamnandi kakhulu. Egameni lika Jesu Kristu. There is nothing else. Sibuka nje imibhalo. Sibuka imibhalo ukuthi imibhalo ithini. Yazi ukuthi ndakulolu hlelo angabi nalo ngisho igama. Kodwa ke angazi inkosi yosiza. Mhlawumbe nawo negama lapho ngasinikeza igama. Lalo lona lolu hlelo. Lolu hlelo lukabi nagama lolu hlelo lusha. Sisozwa ngani. Lana nje sibuka imibhalo nje kuphela. Nothing else. So siyabonga kakhulu. Mhlawumbe ngithathele ukuthi baba umpostoli sekubingelela sokumkela egameni lika Jesu. Angazi noma le mic yakho i-right yini. Kodwa nje ngathi ingaba kanje sikakhulu asibingelele wena nabalaleli namhlanje. Yes, Sibonga uNkulunkulu ngomsa wakhe sigcinile. Amen. Ngibingelele na umfethu Khoza isitha sephasika. Asikayibeki ngale wendlela. Siyabingelela mfethu kuwena Khoza. Sibingelele egameni lika Jesu as well. And thank you so much for this wonderful engagement that shows also maturity and mutual respect. Amen. Yeah. Wow, Baba Khoza siyabingelela. Thank you so much. Ndoda kaNkulunkulu. Amen. Siyabonga kakhulu mfowethu. Sibonga nje ithuba odama usipha lona lokuthi sixoxeni. Iqiniso ke lingukuthi uma sixoxa sihlose ukuba siveze lokhu ngempela okuyiqiniso likaNkulunkulu. Siyathemba ukuthi nakuba ababukeli abasemakhaya nabo banawo umqondo wokulalela. Ngingakhuluma engikukhulumayo bekuzwe mhlawumbe ukuthi ku right, mhlawumbe futhi bengakuzwa ukuthi ku right. Ekugcineni nje kosuku into esifisayo ukuthi sidlulise lokho esikuqondayo ukuthi kushiwo iBhayibheli noma kushiwo amazwi kaNkulunkulu. Ngibonge ke nakumfowethu uMthiya esinaye. Ungathini kulaba I think sokela kudala uma
izinto ezifana nama-engagement ey'hloko ey'thile within the Christian community, abanye baye bakholwa ukuthi hayi nje akumele size si-debate ngebhayibheli njalo njalo, engathi into eqalayo into endala badala abanye even phesheya, even overseas, nokubuka sekimkhohliwe lo mlungu lona from a reformed movement kanjalo namanye ama-movement, lento yokusuke kukhulunywa nje about iBhayibheli kusuke kukhona thothi mhlawumbe hayi akumele, mhlawumbe ngathini la bantu abanye basuke besho beyibuka ngalelo solelo. Nokuba ngingeke ngibabukele phansi, Yeah. kodwa ngingasho ngithi mhlambe abazange bahlola kahle imibhalo, because nangokwembhalo ikhona into enjalo. Mawufunda nje incwadi yezenzo 17 siyathola uPaul ukuthi wangena esinagogeni waphendulana namaJuda ngendaba kaKristu, and then ke baningi nje abazalwane nesinabo ke nje ke esibabuka nako mabona kude eminyakeni emide yadlula bewenza ama debate. Nami bakhona abanye even nabo mhlawumbe uthothi nje ngisondelene nabo uthothi abayizwa kahle indaba yokuthi kukhulunywe ngalendlela esikhuluma ngayo. Yes. Bafile ngathi mhlambe isenza izwi likaNkuluNkulu into yokuphikisana, yabo. Kodwa iqiniso akusikhona ukuthi kukhona i-podcast ebesikade sikhuluma kuyo naye umfowethu. Okay. Eveza ipoint elibalekile lokuthi into ebalekile ukuveza uKristu. Yeah. Kungenzeka ngibe nento engiqondayo mhlambe nomunye umuntu ayiqondayo, kodwa mayezwa umfowethu echaza ngendlela achaza ngayo, ezwe ukuthi nokuba ngiqonda ngalendlela ukhoza achaza ngayo, kodwa ngiyezwa ukuthi nanti iqiniso la likhona. Kanjalo nakuye umfowethu, kanjalo nakimi. And then ke ngasho nje ngithi abafowethu nodadewethu abanenkinga mhlambe yokuthi kukhulunywe kanje, abahlise nje imoya, akusikhona ukuthi kuyaxatshanwa, akusikhona ukuthi mhlambe siphuma sesingasazwene sekukhonjwana ngemini. Yes, ngiyangithi ke mina sengiphethele inkulumo nje bishana, ngiyangithi mina indawo eso ifuna abantu abakhulile Kakhulu. ngoba akukuhle ukuthi nikhulume kubebona ababukeli senikhombana ngeminwe or sekuba nezinto sekuba namagama angamahle, yabo. Iqiniso nje lingukuthi nje kusuke kufuna ukuvezwa iqiniso likaNkuluNkulu. Bambatha mhlawumbe nami lokuzana kuyona le. I think within the Christian community, because nama movement amaningi kakhulu, plenty of movements where ukusubscribe endaweni eyihlukahlukene njengoba abanye bekholelwa ukuthi uJesu sewabuya, kodwa i-common ground into engiyithanda kakhulu, noma kukhona la thothi nje sivumelani khona, kodwa yayibe khona into esuka i-common kuthina sonke ukuba ukuthi nje simile ngegama likaJesu. Kodwa even phesheya sezibe khona inkulumo nje zindala kakhulu, njengoba ngisho ngithi kukhona oma reformed, kukhona ma preterist, kukhona the Church of Christ njalo njalo maningi. Mhlambe umuntu na usuke nomqondo osuke kanjena ukuthi ngathi masuke siba nezinkulumo kanje engazuthi akuzwakala kahle kubona. Okay. The most important thing when asibalukhulu is to present also Christ, number one, to present a spirit of humility and respect. Ngoba one akufani nala khona mhlambe, let's say for example we are not Christian at all. Yeah. I think izimo eziningi as perpetrator ukulwa na yonke into zoyithola mhlambe to people who believe kwabanye uNkulunkulu. True. And not subscribing to Jesus Christ. So lezo zinto lezi you must expect ukuthi uma zenzeka wena ke have that spirit of humility. Kubonakala ukuthi ke wena unalo simo sika Kristu. Yeah. Esiwena. So bona bana lesimo lesokulwa. So lezi zinto zenzeka even biblically
there were a lot of debate also, where they debated about certain things. Ufana nalento nje le ukuthi uJesu why he was crucified by ababhari namaFarisi, why he was crucified, just to call himself a son of God. Yabona eyintweni eziningi lapho bona khona ukuthi ke they were despising, they were disagreeing with whatever. So even uJesu ziningi izinto abadisagree ngazo ngaye, even when he did inkonzo eziningi ekhulekela abantu ekhipha amademoni and everything, but ukhipha amademoni ngenkosi yamademoni uBeelzebub. So it's all those things zikhona, kodwa one of the most important thing is umntwana kaNkulunkulu, and also has been properly taught, ngoba sifani singabantwana bakaNkulunkulu as well. uPaul uthi ku 1 Timothy chapter 4 verse 12 uthi let no one despise you because you are young. Besathi ke iba isibonelo, yabona, be thee an example in speech. That's number 1. Number 2 besabali conduct. Number 3 abale the way you live. Yabona? So izinto lezi ezibalekile ukuthi whatever you come here, also be an example. How you articulate, how you speak, how you respond to one another. It shows respect and maturity. Even when we disagree, we disagree based on what the scriptures interpret, but we don't hate one another. Masiphuma la siyahleka, yabona, and entweni eziningi siyakhuluma entweni eziningi. Omunye umuntu angabona la speaksana bese hey bakaze banjani mabephuma kade hayi akakhohlwa umfethu lo, yabona. So izinto ezibalekile lezo ukuthi ke uma engage in terms of debating, it does not mean ukuthi umuntu when he's got a different opinion yakho okanye makube something ephikisana nawe ngalokho okukholelwa ku okanye okusuka uzopresent, it's uyisitha lo muntu loyo, yabona. It's not isitha, but ukusho khona ukuthi umqondo wokufunda uhlukene noku-understanding and also interpreting. So that is very, very important. Naye fune kumnikeza inhlonipho, naye bese abuyisa inhlonipho ngakuwe. Lokho ke kuzokwenza ukuthi ke abantu ke sekukubo ke ukuthi mabelalele, njengoba bekesha umfethu ukhosi, mabelalele bona balalela kanjani. That is why uthola ukuthi abanye abantu when also la kuma comments uthola ukuthi bayathukana na yonke into, nabo kusuke kuveza umoya phakathi kuwo otshengisayo ukuthi abakholwa, ngoba akekho ongathi enoChrist ahamba yothuka inhlamba kuma comment, ahamba yoba rude kuma comment. Lo usuke umntwana kaNkulunkulu uke ubonakala nezithelo ezikhombisa ukuphenduka, the way I respond ngakhona in certain things. So that's when we check also. That's when I don't respond kubantu abaningi when it comes to that, because ngisuke ngicheck ukuthi who I am, number 1 in Christ. uNkulunkulu, should I respond to this person? Ngibuka ukuthi okay, umuntu olimele emqondweni awukwazi ukuphikisana naye, awukwazi futhi ukuthi umphendule, rather myekela awine, akuthuke, aqhubeke. noChrist wathuka mos, kwaba nento eningi ezenzakala. So iyo into ebalekile leyo. Awesome. Thank you so much. Siyabonga kakhulu bafundisi bami egameni lika Jesu. Yes, if you don't like such engagements, mhlambe mina iadvice okunikeza ukuthi nje hayi mhlambe awuzama ukuchecka kwezinye indawo, because la sizosiqhubeza izinto ezikanje. So ikhuluma such things zi create ne capacity nje yokucabanga kuwena nje nawe izumzalwane, because kukhona ezinye izinto ezimbulekekayo na kuwena uthothi bunga understand ngalendlela, so understand ngalendlela. So yes, namhlanje njengoba bengishilo ukuthi ngizothanda ke sikhulume ngokweshumi
Yeah. Sikhulume. Yeah. Sikhulume ngokuthi yokuthenga. Wangibuka ngathi awuthayidi. Ngiyakubona nje longibuka ngayo. Yes. So mhlawumbe namhlanje ukukhuluma ngalesihloko sethu nje just isikhathi sethu kodwa ke sizoyibona inkosi ukuthi isihola kanjani. Mhlambe angiqale ngabambatha. Yeah. Mhlambe nje just 2 minutes of build up ukuthi masikhuluma ngokweshumi. Sikhuluma ngane kahle nje ke siqala indaba yethu. Okay. Thank you so much, Sibalukhulu. More especially in this subject. We also have to treat it with respect and honor, and also with great sense of humor and knowledge ezokwenza ukuthi abantu bangabi nokuduka nokwenza anything. I've heard in several times most of people when they mabefika kule nkonzo le yokweshumi bathi uJesu never quoted where lapho uJesu akhulume khona ngokweshumi in the New Testament. I think yiyo futhi enye into le elimazayo ukuthi uma ufunda iscripture C1 it's a problem bese analyze you go and establish a doctrine yokuphikisana na yonke into kanti awufundanga ku New Testament ngoba it's an embarrassment on its own to say there is no way in the New Testament where Jesus has spoken about 10%. It's an embarrassment. Okay. Baba Khoza. Yebo mfowethu. Mfowethu uma sikhuluma ngokweshumi nje mhlambe ayinikeze leli thuba nawe for an open up nje. Okay. Yeah, okweshumi noma i10%. Iyinto ngokweBhayibheli ekhona. Okay. Ebonakalayo ikhathi eziningana. Kodwa ukubonakala kwayo kuyinto ecacile nje ukuthi lithini iBhayibheli ngayo. Engikholwa ukuthi uma ulandela lokho kusho iBhayibheli ufika kwisiphetho esithi namhlanje umuntu angayinikela i10% ngokuyithandela. Okay. Ake ngenze isibonelo ngithi mhlambe ngihola 1000 i10% 100 rand bese ngithi yazi ngifuna ukuthi njalo emonth nginikele. Okay ke ngizonikela malini? I know ngivele ngikhiphe 10% yale mali. Uyinqumele yena eyedwa la akhona noma la ahlala khona noma kuleso space asuke kuso ngaleso sikhathi leso. Kodwa akusiyo into engathi njengami nje ngumshumayeli nje ngingama phambili kubazalwane ngithi bazalwane fanele sinikele i10%. Kanjalo ngikubona kungasesiyo lento efundiswa iBhayibheli. Yes, uma umzalwane ezenzela ngokukhetha kwakhe ukuthi emandleni engibusiseke ngawo ngizowa vivinya nge10% ukuthi ngikhiphe lokho engikhiphayo ukuthi nginikele. Okay ke kulungile kanjalo. Kodwa not ukuthi kube umyalo kwesikhathi ngibone kwezinye indawo uthothi kuze kube nane-envelope. Yes. Kube ne-envelope ukuthi uthathe 10% uyifake envelopini bese ubhala igama lakho ukuthi Dumisani Khoza and then ke 100 rand. Kusho ukuthi lozo ivula ama 200 rand uyaqonda ukuthi okay uKhoza kusho ukuthi 20,000 rand. Abanye futhi bathi I know kumele Khoza siqale sithole ukuthi leli 1000 rand olitholayo aliswe lingadonswanga ningathi zothanga lutho nikulo. Mangabe kungukuthi kahle athi wena mhlambe 1300 bese kuthi ke imali edonswayo boma UIF bani mase kusala 1000 no kumele uqale kuleya ukhiphe 10% ufake la envelopini kanjalo angivumelani nalokho. Okay. Yeah. Bambaze i-tithe kahle njengoba seyiqalile ubabukhoza ngendlela eseyivule ngayo.
ngabe iyinto ephoqelekile na kuyikholo? Tithe it's when you understand the scripture. And umforced umuntu tithe, but you teach the scripture, and that ngiyathanda lamazwi athi ikhona. Ngoba Mawari was going to say ayikho. Okay. And then now, but again, what is the scripture saying about tithe? Because when we follow what the scripture says, ngiyathanda lamazwi lawo, what the scripture says about tithe. Yabona? Not our opinion on the scripture. To say ngokuthanda komuntu. Umuntu sekuya nge-understanding and being taught about the tithe. Ukuthi yini ukubaleka kokukhipha okweshumi. Yabona? And ishumi izikhishelwa kuphi? Because phela uma ngathi now I assume ukuthi ngoba nakho mhlawumbe ngihola 1,000 sibekisa leze as a common Yes. money nje sikho eseyikhotho ukhoza 1,000 bese ngithi ngiyokhipha itithe yami kudlamini. Uyabona, that we have defeated the purpose of the scripture. What the scripture says, yabona, about the tithe ukuthi yapi, yabona, and kwenzakalani ngazo ngendaba yokweshumi. That's why it's very, very important ukuthi kule topic le ila khona sizokhona ukuthi abantu babe ne also ne understanding yokuthi ukubaleka kokukhipha okweshumi yini. Uyabona, lezo zimali lezo zenzani. Uyabona, because there are a lot of things ezenzeka ebandleni likaNkulunkulu. Uyabona, so that is very important ukuthi imali, because now it's very important ukuthi abanye abantu, ngiyathanda lento le ukuthi abanye abantu they had this thing ukuthi itithe kwakuyimifino, itithe kwakuyinkomo. Mina ngithi mina ke letha lezo inkomo endlini kaNkulunkulu. Yabona, athi omunye lithephu iBhayibheli encwadini kaMalaki kuze kube nokudla. Yabona, ngenisano kweshumi. Okay, sofunda all those scriptures. But naloko ukuthi abantu abaningi esikhathini samanje bayiphika vele itithe, but the tithe is not there. And mina my standing here before mhlambe sifunda kwabanye sibuyele emuva, ngifuna la khona uJesu, yena uJesu ekhuluma ngetithe. Uthi akukho na uJesu la yena in the New Testament ekhuluma ngetithe. That's my, because I've heard a lot of people denying and misquoting the word ukuthi uJesu akaze akhuluma ngendaba yetithe. So in Matthew chapter 23 verse 23, I want to read that one. Qale lapho. Okay. Yabo, then bese sobuyela ke sibuyele emuva ke sikhote la amanye ama scriptures. Yabo, but that is very important. Yavuma lokho ukuthi no, we must not force people. Because awukwazi ukuphoqela umuntu ungakamfundisi. Umuntu uyamfundisa. In anything we are violating a principle masenza kanjalo. Yabo, but umuntu mayesefundiseke kahle, you are not that person now siya understand, usenza izinto nge-understanding. Yabona, lo muntu mayisenza izinto nge-understanding akekho umuntu omphoqile. Akekho umuntu omfostelele entweni. Mhlawumbe ake ngenze kanje, uthi wena iyavela because iyavela kwi-scripture kodwa awuhambelani nayo. Ngaziphi izathu ngoba siyavela? Okay. Iyavela noma iyatholakala ngokombhalo. And then bese ke izathu ezingenza ukuthi ngisho kanje yingoba uma ubuka ngokweBhayibheli indlela eyayilethwa ngayo nangendlela okwakwenziwa ngayo emayisilethiwe sibona into ehlukile namhlanje ngendlela okwenziwa ngayo. Kodwa ke ake ngiqale ake ngichaze kanje ukuze kuzoba lula ukuthi sikhulume kahle indaba. Uma sikhuluma nge10%, i10% siqala ukuyibona noma siqala ukuzwa ngayo encwadini kaGenesis 14.
and then lapho sibuka uAbrahama ekhipha okweshumi kuMelkizedeki. And then ke mangabe ekade eyokhulula indodana kaMfwabo uLoti wabuya nakho konke abuya nakho ngaleso sikhathi wabe esehlangabezwa uMelkizedeki wakhipha i 10% wayinikeza uMelkizedeki. Kodwa iqiniso lithi ke esikubonayo lapho nokuba kungasikho ukuthi ngimi ngalokho kodwa nje into esiyibonayo ngokufunda iBhayibheli ukuthi uAbraham mayekhipha le 10% wayengakhiphi entweni ayisebenzile, wayekhipha entweni abuye nayo le la ikade eyokhulula khona uLoti wanikeza uMelkizedeki. Number 2 siyibone kuGenesis 28 verse number 23 lapho sibona uJakobe umzukulu kaAbraham ethembisa ukuthi njengoba eyale ma uNkulunkulu emenze kahle wahamba naye kwenzeka konke ngendlela afisa ukuthi kwenzeke ngakhona, uyobuya kule ndawo le ayikade ephuphe kuyo bona ingelosi zikaNkulunkulu zehla zenyuka, uyobuya anikele kuyo ngokweshumi. And then ke bese sedlule lapho sesiyibona ke manje isikhulunywa emthethweni noma isikhulunywa kuMose ngamaLevi. Mawubheka incwadi kaLeviticus chapter 18 verse number 25 to 27. Kodwa nje noma uyifunda yonke incwadi kaLeviticus, incwadi kaNumeri 18 verse number 24 kuya ku 26 kanjalo. Noma ungayifunda nje yonke ke. Isikhuluma lapho ukuthi amaLevi awayokuba nafa phakathi kwabafowabo. And then ke njengoba engayi kuba nafa phakathi kwabafowabo, abafowabo bayokhipha okweshumi bakulethe ethempelini. And then mabekulethe ethempelini bese ke amaLevi nawo akhiphe okweshumi kokweshumi anikelele uNkulunkulu. And then ke ihambe ke leyo nkulumo ke iyofika ekuthenini ke mawubheka njengayincwadi umfowethu aqeda kuyikhotha manje kaMateyu 23:23 Yes. uJesu ekhuluma ngokweshumi ukuthi ukhuluma ngakho uJesu kubantu vele ababekwazi noma babazi ukuthi makukhulunywa nge10% kukhulunywa ngani, yabo. And then ke uma sisuka lapho ke njengoba besikade sakhuluma, uma sisuka lapho ke sesibuka ibandla selikhona noma selibhalelwa incwadi lezi njengo Paul ebhala. And then ke sesibuka kukhulunywa ngomnikelo. Mase kukhulunywa ngomnikelo i10% into yokuqala ebalekile ngayo noma eyinoni nje elinamandla ethi umuntu kulokhu anakho uzokhipha 10%, akeze ukukhipha 9%, akeze ukukhipha 11%, kodwa uzokhipha 10% noma uzokhipha okweshumi. Kodwa mase sibuka kulezi incwadi ezibhalwa umpostoli Paul sesimuzwa ekhuluma kubazalwane ngomnikelo. Okay. And then ke asezwa ke ekhuluma ngokweshumi. Okay. Ngakho ke ingakho ngiye ngathi mangisaqala i10% umuntu angayikhipha mangabe ethanda ukuyikhipha, not ukuthi angayikhipha ezifu umyalo, ngoba le eTestamenteni edala ekakhulukazi kuIsrael yayi umyalo. So ngamanye amagama uthi i10% ngiyikhipha ngoba ngizithandela, Uyikhipha ayisiwona umyalo. ayisiwona umyalo. Okay, Bambatha. Okay. Yeah. One of the most important thing asivume la ukuthi hleze in the some of the books that Paul wrote indaba ethe 10% ayiveli nako Peter naka kanjani. But what is very important, we need to understand ukuthi most ngithanda this quote in Genesis chapter 28 verse 22. Verse 22 uJakobe laphayana uthi whatever engizoy accumulate I will bring it to this place because he has called it the house of the Lord. Yabona, so okweshumi unikelwe endlini kabani kaNkulunkulu. So that's when we understand. When now in the book of Malak chapter 3
uverse 10 uthi bring the full 10% in the storehouse so that there may be food, number one, in my house, in the house of the Lord, in my house. Because abanye abantu they debate ukuthi okweshume kuya la kukhona khona ukudla. Yabona? I fully concur also on the statement sama Levi ukuthi okweshumi bekuya for the duties yama Levi Levites. Bona bese bekhipha 10th of the 10th. Yabona? But what is very important also, Utila, test me in this way, says the Lord of hosts. See if I will not open the floodgates of heaven and pour out the blessing for you without measure. But the most important thing here, it's a fact ukuthi in knowledge efundiswa kubazalwane in respect of the scripture, not in the sense of ukuthi abazalwane mangakhiphanga kweshumu uzofa, mangakhiphanga kweshumu uzokwenzakala lokho. Abazalwane fanele bafundise lezo zinto lezo ngoba even the book of Nahum, izwi kaNkulunkulu encwadini kaNahum just ukufakazela lokho ukuthi i10% yayikhishwa endlini kaNkulunkulu. It talks about something I quoteile umfethu ukhoza laphayana Nahum chapter 10 verse 38 uthi a priest of Aaronic descent must accompany the Levites when they collect the 10th, and the Levites must take a 10th of this offering to the storeroom of the treasure in the house of the Lord. So it is very, very important ukuthi ke okweshumi, even though kwakuya to the Levites, but kwakungena endlini kabani kaNkulunkulu, akuyi kwezinye izindawo. One enye into ebalekile ukuthi okweshumi endlini kaNkulunkulu sinabafelokazi makube bekhona according to the Bible abaqotho. Abaqotho. Yabo? Because and then we can distribute, sikwazi ukuthi si distribute ukondla intandane. Yabo? One ukunikelela abanye esiya kubo. Even lezinye izinto mhlambe la sengikhulumela in our time now. We go to school mfethu. Uthola ingane azinazi icathulo. And the one endlini kaNkulunkulu ngena ini okweshumi. Sithatha kuko lokho okweshumi. And also siyokwazi ukuthi sikhava ihlazo labanye abantwana abangakhoni ukuthi babe neimpahla zokuya esikolweni. I'm talking about myself mina now. Yabo, there are a lot of schools that we are helping. Where mangifike esikoleni ngiyoshumayela angiveli ngifike esikoleni ngijabulisa ukuthi umntwana ngimamisela uJesu ngiyabheka bese ngiyakubo t-shirt ngithi mina t-shirt ngicela ukuthi noma 5 they can attest this thing, they will tell you even ngale middle lanes. I do that. It's a practice that I'm doing. And esilekelwa yini ilabazalwane laba benza njani abangenisa ukushumi kuphi endlini kaNkulunkulu. So then now we buy shoes for abantwana. And also it has helped also because we need to take accountability of everything esenza endlini kaNkulunkulu. The systems esiwabuildayo manje are the systems of the smooth operation in the house of the Lord. One kwenzeka i-COVID iyabakhona. And let me tell you something. Nge-COVID we manage also to feed the community. We manage also to assist those who needed for my burials. Abanye abantu bebengana ama burials funeral covers. But mina counselors will come to us and say mfundisi sicela ukuthi ulekelele lapha, sicela ukuthi ulekelele lapha. They can attest on that. 2, 3 also with the families abebe swela during that time. I remember one guy who was a chairman at that time, Ward 42, where we are in Meadowlands, called me ukuthi ngiyazi mfundisi mhlambe ngiyobe sengiphuma endleleni
but ke kune family iyaseshibhini angithi amashibhini ayevaliwe lapho abaningi bakhona ba chronic abanazi izinto nokudla and this family is chronic. I don't need to mention the family's name, but we went there, we went and buy starter lokhu okungeniswa abazalwane in the account, because every money that is coming to the house of the Lord is accounted for. Yabo mina ngivuma la ukuthi into eyodwa that is very important ukuthi abazalwane bafundiseke ngendlela right, not with manipulation. Because when it's manipulation sekunokuphoqa phakathi and sekunokuviolate izwi likaNkulunkulu. Okay, cause mhlawumbe khona bongafisa ukuku-add kulokhu okushiwo babambathi okanye noma kungesikho lokho nje mhlawumbe even from you nje. Okay, mhlambe ngokwengxoxo ngoba siyaxoxa. Yes. Ubaba uMbatha uthi abazalwane bayiletha i10%. Okay ke ngokufundiseka ukuthi ibaleke kangakanani i10%. Yes. And then ke bese ke ukhotha ke indaba yokuthi njengasezikoleni ukuthi makunabantwana abaswele makunabantu mhlambe or ku community futhi nakhona abaswele njengoba kwakwenzeka ngesikhathi sama COVID sasibona izinto ezazenzeka uthi ke bese kuthathwa kuyo le 10%. Mhlambe ubaba uMbatha angakangisize la ekuthenini mabeyiletha laba bayiletha kuphi bese kuba ubani othathayo ayothengela abantu kule 10%. Okay. As in the house of the Lord, there are people who are dealing with finances. Mnikelo, maingeni. There are people who are dealing with finances and bakwazi kuyoyibank. I-church, it needs to be accountable. And it is registered as an institution. So it is very important. It's a reporter also to the SARS and also it's a reporter to Baibizangambele. Because we've got an NPO social development. So with social development we also send ama lokunja of every money engenile ebandleni. So there's accountability. So into eyodwa sekuhluke sekuhlangene nemnikelo phakathi bank to the church bank. So now imali noma ngabe ngena kweshumi bali envelope. Yes, ezinye ziza ngenvelope ziyathathwa lezi lokhunja zivulwe bese leyo mali leyo ya accounta bese iyobhenkwa bese kwenzele ukuthi kube khona uma kuneyidingo ebandleni. Number 1, ebandleni kunama instrument, ebandleni kunento eziningi ebandleni kuyalungisa siyaqasha, yabona, sibhadala irent. Kunabantu futhi kwakhona ebandleni abanye abangafundi efanele sibasize beside ngaphandle. So there's a church account. It's a system that we have built Tina. That is why in our times Tina si builder in ama systems accountability. Okay, mhlawumbe nginikeze yes. Yeah. Baba uMbatha. Yeah. Kuyezwakala futhi okushoyo. Yeah. Kodwa ungavuma yini uma ngathi lokho enikwenzayo yinto eniyenza nina ngokwegama lokuthi nithi enikwenza nge10% lesifunda eBhayibhelini, because i10% lesifunda eBhayibhelini ayizange yenza kanjalo. Ungakuphika lokho? Okay, one enye into futhi isiye makhuluma ngokuthi so that they be look Mark chapter 3 verse 10 uthi bring all the full 10% in my storehouse so that they may be food in my house. Right now is indlela also to have food in my house. So now umuntu mayiswele endlini kaNkulunkulu, can't we buy grocer for that person? That's not food. Yes, it's a food in the house of the Lord. But now the different ukuthi akulethwanga imfino leyayilethwa eqaleni
akulethwanga izitshalo lezazilethwe ekuqaleni endlini kaNkuluNkulu ezasensimini. Okay. Ngifuna Mbatha ungizwisise kahle. Yeah, no. Lithi elami kwi Old Testament Yeah. makhuluma nge10%. Kukhulunywa ngokuthi uIsrayeli wayeletha okweshumi Yeah. kumaLevi. Yeah. Bese amaLevi ekhipha okweshumi kokweshumi. Yeah. Kusho ukuthi konke lokho okunye sekungukwawo. Yeah. Akuzange kwabo kwesizwe. Yeah. Nina kodwa nithi lokho kweshumi nikwenza okwesizwe. Yeah, yabona ke okweshumi uma yes it's true into eyi-1 that is very very important cause one kunabantu also endlini kaNkuluNkulu abayisebenzi yeah who are doing umsebenzi wasethempelini. So also part of that's why I'm saying ukuthi we have built systems of currently because of accountability esiyenzayo. So njoba ngisho ngithi mina uma let's say for example umzalwane elambile endlini kaNkuluNkulu izophuma ikuphi imali yokumnikeza ukudla singenayo. Ngicabanga into eshiwo ukhoza ithi mnakho kweshumi Yeah. mhlawumbe kulenyanga kube 100,000. Yeah. Lo 100,000 niyawuthatha wonke uhambo yemphakathini laba kulezo idingo. I think mhlawumbe ngisimplify kahle question yakho. No. That's what ngibala nabasebandleni isebenzi. and nakhona bazalwane funeka siqaphele lokho. Not everyone who tithe in the house of the Lord. Kuba ilezo idingo lekuba ilabo nalabo abatithe with understanding. So into ebalekile after ukutitha kwabo labo angithi kuyacheck njoba engibuzile ukuthi obani abaqoqa lezo zinto lezi ngiyasho ukuthi mina we've got systems that we have built in place. Kuba nabantu abaqoqa imali and account for imali and sign behambe bayoyibanka ebank for what? For accountability. Sazi ukuthi isonto kungene malini ngoba leyo nto leyo uSARS wayifuna ngeke simdoje. 2 ilokhunja la senze NPO status sethu iyafuna khona social development every kuphela konyaka la khona start accountability ufanele sihambe siyokwenza njani siyosho ukuthi kungene malini siyosho ukuthi this is how we are have done izinto ama project esiwenzile ebandleni imapha ama project sisiza abantu kuyewangena imali ya distributwa iye kuphi ngoba angithi siphila la emthethweni wala eSouth Africa. So not all the money will go there but kuya ngezidingo ezikhona ngaleso sikhathi leso. Yeah, cause ngingakunikeza before ngizodlulela phambili. Okay. Ngifuna ukuthi ngiyamuzwa baba Mbatha ngendlela achaza ngayo. Yes. Ingakho ngithe mina indlela kusho ukuthi nje bona abenza ngayo. Engahambelani nalokho kusho iBhayibheli. Ngoba number 1 ngokweBhayibheli i10% ayikaze yamixwa nomnikelo. Umnikelo ngokweBhayibheli uwodwa. I10% iyodwa. Ngizenga ngathi mawubheka nje kakhulukazi encwadini kaFirst Corinthians uPaul nasencwadini kaSecond Corinthians. uPaul lapho ukhuluma ngomnikelo ukuthi First Corinthians 16 verse number 1 no verse number 2 maqondana nomnikelo obuthelwa abangcwele njengalokho ngayala amabandla aseGalatia yenzani kanjalo nani ngosuku lokuqala lweviki. And then ke uma kubheka lo umnikelo loyo umnikelo uma uzobheka kakhulukazi uverse number 3 obonisayo ukuthi lo mnikelo wawuzothathwa usiwe eJerusalem because eJerusalem kwakade kuhlanganisele indlala. And then ke labazalwane babezosizwa ngani ngomnikelo hayi nge10% ngomnikelo. And then ke mawubheka uSecond Corinthians chapter 9 verse number 6 ithi kepha nakho ohlwayela ingcusana uyakuvuna ingcusana nohlwayela kakhulu uyakuvuna kakhulu yilona loyo akanikele njengalokho azikhethele khona enhlizweni. Yini leyo umnikelo.
and then ke mangabe behlanganisa umnikelo ne 10% akusiyo into esho iBhayibheli. Number 2, masikhuluma ngokusiza abazalwane bazosizwa ngemali yomnikelo. And then mawubheka nje u1 Corinthians chapter 9, uPaul lapho ukhuluma ngezisebenzi zikaNkuluNkulu, akhothe indaba yaseTestamenteni elidala ukuthi uNkulunkulu wathi ungayifaki isimfonyo inkabi ebhulayo. Athi ke wakusho lokho ngenxa yeinkabi na, noma wakusho ngenxa yethu na, ukuthi kumele ukuthi abamemezela ivangeli baphile ngevangeli. Bazophila ngevangeli ngani? Ngemali yomnikelo. Okay. And then ke mhlambe sizobuye siyithinde or mhlambe sizoyithinta ngaso. Okay. Ukuthi akukho scriptural ukuthatha imali yomnikelo yosiza abantu abangakholwa. Yeah. You see, one of the most important thing, cause that is very important. Umbuzo ozothi ke wena, according to you, befanele uma-Levites, those who are working only in the house of the Lord. Yeah. Not everyone omunye oswele nasebandleni. This is what we are saying. Ukuthi mfowethu Or what I'm saying ukuthi wena the analogy now oyichazayo Yeah, yeah. wena okweshumi bekufanele kuye kuma Levites Yeah. ekhiphe Levite in our old our time now usibekise ukuthi abapriest. abapriest abasebenza endlini kaNkuluNkulu phela. Angithi according ngokwencwadi ka 2 Timothy, sorry ngokwencwadi ka 2 Peter chapter 2 verse number 9, ithi kepha nina niwubupriest bobukhosi isizwe esingcwele abantu ababizweyo. NgokweBhayibheli ngiqonda ukuthi mina abapriest namhlanje umuntu wonke oshunyayiziwe wakholwa wabhabhadiswa. Akekho umuntu ospecial ongathi mina ngumpriest abanye abasibo. Sonke ngoba senzani sisebenza endlini kaNkuluNkulu eyibala. Ngithi ngifuna ukuya lapho vele ekuthenini ukuthi ubani ofanelekile ukwamukela kweshumi. One of the most important things is why ngimbuza ukuthi yena according to yena ifanele kuba priest kuphela. Lokho kusiza abanye abantu abaswelayo, it's not scriptural. Buka ke angibuye la. The most important thing that is very very important ukuthi esikhathini esiphila kuso siphila nabantu who are differently coming from different background and ukuswela kwethu akufani. So I'm not violating the scripture when I'm generous ngiyenza generosity kubantu because kusuke kunesidingo. And two, when I give also to the people who are in need, those children are my children as well. I explained one time, I think I was here, I don't know which episode, ukuthi I was reversing emonto. When mang reverse ngemonto, ngibona lo mntwana uyagijima uyovala igate. Uyabona? And liyanetha izulu. Umntwana nje wentombazana omncane uvala uyovala igate. Mayevala igate kimi kufika ugcoka amaphaqaphaqa apink. The uniform blue nama stripes ayellow. Uyabona? But now uyabona ukuthi aziki icathulo phansi. Kuyanetha izulu. Kungikhumbuzani mina? Kungikhumbuza ukuthi uNkulunkulu mina ungisusephi. And wangisiza kanjani uNkulunkulu. So lo mntwana loyana ufuneke ukuthi ngimsize. One of into ebalekile ukuthi I took that child ngathi mina nana ngene emontweni. Yabo after uqeda uvalidate ngathi ngene emontweni. Drove the child to the school. Mangifike esikolweni ngathi ngicela abazali balomntwana. I wish abazali banomntwana balalele this podcast baka attest lokho. Give, I'll buy this child uniform, I'll buy this child also icathulo. Yabona? I went and buy it
Before even I consult my wife, I went and buy it. It's an act of generosity also to assist in terms of those who are in need. Because the truth of the matter, ukuthi, if let's say for example now, kungena okweshumi, sizokudistribute kubo bonke labantu laba bangenayo ngoba upriest yithi sonke. Yabo? What happened to a believer engatithe? What happened to a believer in a tithe? Yona ngithi izobe izibonela yona ukuthi violate ini iprinciple makube violate iprinciple. Uma inayo lo understanding. Umuntu mina I believe one thing. Ukuthi umuntu uyafundiswa aqonde imibhalo. Then mayiqonda imibhalo uma contesta against that, lo muntu loyo ayikho into azo-understanda kuleyo ndawo leyo. It's very important ukuthi lo muntu loyo akatholi indawo la khona azofita a-understande khona, not ngoba exoshwa, not ngoba ephoqelelwa, but kwenzela ukuthi angahlukumezeki. Yabona ngithi maningi amasonto, ukhona isonto right now elikhonza ngeSaturday. Umuntu mayengafika ebandleni athi thina ngabe ngomthetho sifunda sikhonza ngeSaturday, izomhlukumeza lento ngoba thina sikhonza Sunday. Yabo kungcono maye yakuphi la khona azofitisha khona adhiye kulento le azobe ayilokhusha. But mina ngithanda into eyodwa ukuthi ke one of izinto is very important ukuthi sigcine mina mhlambe kuleli verse ukuthi i-tithe is there. Okay. Yabo into ebalekile lezi there is no scripture in the Bible, in the New Testament ethi asatithe. Mina ngimelapha ukuthi uma ube ikhona ethi asatithe, then ke besothi ukutitha kwethu siphoqelela abantu ngento engekho biblical. But uma ingekho iscripture lithi we tithe no more, bonke laba bathi uma endlini kaNkulunkulu kukholeka ishumi otsotsi lapho, it's a lack of understanding, and also it shows the level and also yokungalifundi izwi likaNkulunkulu and do justice. Uzama ukuplease abantu. Mina I'm not here to please people. I'm here to present the word of the Lord. Siya ngasekupheleni ngenxa yesikhathi sethu, but ke siyagijima lesikhathi. Yeah, mhlawumbe nginikeze babukhosi. Okay. No, yabona i-example enhle le uBambatha ayishoyo yokuthi ngabona umntwana ngathatha umntwana ngamusa lapha. Lokho nami ngiclear ukuthi isenzo esihle. Yes. Yabo sokuthi mangabe mina ngibona isidingo sokuthi kumele ngisize la, kumele ngisize. Nomunye umzalwane mayebona isidingo sokuthi kumele asize la, kumele asize. Kodwa okungaguquki ukuthi masikhuluma ngeintandane ebandleni, sikhuluma ngabafelokazi boqobo ebandleni, sikhuluma ngezisebenzi ezisebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Njengoba nami ngisebenza umsebenzi kaNkulunkulu, angisebenzi umlungu. And then ke ngokweBhayibheli kumele labo bazalwane labo basizwe yibandla. Yabo ibandla kumele libasize bese kuba yikho ukuthi lithenga uphorishi ke libhadara amanzi, libhadara ugesi, yonke lonto yenziwe ngemali yebandla. Evelaphi? Evela emnikelweni. Yabo evela emnikelweni, because masibuka emabandleni esifunda kuwo eTestamenteni Elisha, emabandleni esifunda kuwo siwabona ekhuthazwa ngendaba yokuthi enzini anikele ukuba kusizwe abazalwane ngoba babezosiza ku1 Corinthians 16. And then ke futhi ku1 Corinthians chapter 9 kwakuzosizwa abantu abasebenza umsebenzi kaNkulunkulu. Bonke labo bantu labo kukhulunywa ngani? Ngomnikelo, akukhulunywa nge10%. Ngakho ke i10% mina njengoba ngishilo ngathi umzalwane angayikhipha uma enquma, futhi angakhipha nangaphezulu kwayo uma enquma futhi ukuthi hayi ngakhipha noma i20%. Akunancindezi ekhona lapho. Awukazi ukukhokha eshumi since wakholwa. Mina nginikela ngaphezulu kwe10%. That is why ungahambelana ne10%.
njoba ngithi mina i10% ukuthi uyikhipha mangabe ethanda engavumelani nakho ukuthi ngime phambili ngithi bazalwane nazi imvluphi fakani 10% leyo nto leyo ayikho scriptural. Yeah, one thing efuna kuyibuza is the church registered Yes, to account to SARS and also to yonke into nje yomthetho si cover. so ngibuyela la obuzile ukuthi sekurong ukuhlanganisa itithe nomnikelo. One, when maku receive ama tithe uyabhala ama tithe, these are the tithe. Then uma umnikelo uza kuyabhala this offering. So now yonke lo mali efanele kuyephi ebank, mali yahlangana ebank, whether siyathanda noma uthanda ukuthi i-tithe eyomnikelo kodwa iyakusalayo iyakuphi ebank. It's a system engazange iBhayibheli yaliquota. Even naloko kusimali ebank isothi mhlambe la according to instruction ukuthi hamsani ebank, it said bring into the house of the Lord. Now masibuyisa imali sigcina endlini kaNkuluNkulu, la endlini kaNkuluNkulu ubani ozobe egadele imali lena? Amasela now mayifuneke ukuthi you see, that is why ngithi mina kuwe it's different from the old system. In the old system abantu baningi babeletha also nokwasengadini ababekutholile, yabona, engadini bakulethe endlini kaNkuluNkulu so that there may be enough food, yabona. So but now here in our time we are talking about in terms of money, yabona. Kule scripture lesu Jesu mayekhuluma nabaFarisi ku 23:23, listen what he says. He says, whatever sorrow awaits you, teachers of religious law and Pharisees, hypocrites, for you are careful to tithe even the tiniest income of your herbs, gardens, but you ignore the more important aspect of the law, justice, mercy, and faith. Uthi you ignore that. Besati, you should tithe. uJesu lokhuluma kanjalo uthi you should tithe, yes, bese kuba nekhoma athi but do not neglect the more important things. Which are the more important things? Le ayibalile justice, mercy, and faith. Okay. Yabo? Yeah, hey, manje isikhathi sethu siyabaleka. Mhlawumbe ngivele ngenze kanje because kuyaphoqa kakhulu ukuthi siwenze part 2 walesi sihloko. Usenze i-continuation yaso. Mhlawumbe akunikeze leli thuba nje ukuthi ukwazi ukugoqa ngendlela ogoqa ngayo. Okay. Uma sikhuluma ngendaba yebandla likaNkuluNkulu noma ibandla likaKristu, sikhuluma ngabazalwane abalandela lokho kushiwo embhalweni noma abakhuluma lokho kushiwo embhalweni. And then ke indaba yokusiza, ngoba iqiniso lithi imali ayiyi kuNkulunkulu, kodwa imali iza kithi isize idingo esibhekene nazo la ekuphileni. Kungabe izidingo zesakhiwo esikhonzela kuso, kungabe izidingo zabazalwane abathize abadinga ukusizwa nama instrument. Chama uyafla kuzobuya nobani uyankolota nje kuthi akusuka ngikolotayo udlamile ngikolotayo. Hayi mina ngizongikhona futhi kule uzoyikhava le instrument. And then ke ukuthi nje ibhekelele idingo zonke zasekukhonzini. And then ke imali yomnikelo, because i10% yayi straight ekuthenini iya kuma Levite. So in other words, babukhoza wena awutithe. Mina ngiyanikela. Bambatha uyatithe. Futhi 10 of the 10th. Tithe of mina ngiyatithe ngiyanikela even uyabona tashini even beyond 10%. Okay. I give even beyond even more. Yebo? I give even more. By the means uNkulunkulu anginikeza wona. Tithe of tithe should iyebandla. Okay. Even more what I accumulate. Khumbula ukuthi siyasebenza endlini kaNkulunkulu, we go out and minister out there.
And whenever people bless us in terms of when we do the service, we come back and plow also. We help in the house of the Lord. Into ebalekile ukuthi ngento uNkulunkulu asibusise ngayo, we are able to help others. Mina I'm standing there. Ukuthi we don't act like challenges who consume everything to themselves and also bebonakale beba fancy lifestyle, but there are people who are suffering ebandleni likaNkulunkulu. Yabona, we might not do exactly as ukhosesho in terms of mhlambe ukuthi kuyaphela kuma Levites, but the most important thing ukuthi uma kukhona oswela ebandleni, we need to take care of that person as well. Bazalwane, asibonge kakhulu. Surely we'll do part 2 of this topic. It's quite very interesting. Kunezinto eziningi siyafunda kakhulu, and I believe ukuthi nawe kuningi okufundile nosakufunda kusona lesi sihloko. Bakuthola kanjani abantu? Okay, bangithola enambeni ethi 06455611780. Okay. And then ke Facebook ke kube ke umshumayeli wevangeli. Okay. TikTok umshumayeli weqiniso. Umshumayeli weqiniso. Ekuphi TikTok ebhayibheli? Angilenzi leli phuthu lokuthi mangisuke kune guest la ningawashiya ama details wayo, because siyasenzela ukuthi wonke umuntu unomuntu unamuntu ukuthi makukhuluma yena kuyena khona into eyenzakalayo. So angifuni ukuba udonga ebantwini, ubantu kumele baxhumane naye. Bambatha bakuthola kanjani? 083 773 8544. Facebook Pastor M Mbata, and also Facebook page, it's Faith Temple of Fire Center. Also on TikTok, Faith Temple of Fire Center. That's when they can get me. Siyabonga kakhulu ufundisa, hayi sisazoyenza sisazoyiqhubeza. Siyabonga kakhulu bazalwane, sithele thuba sibonge kakhulu egameni lika Jesu Kristu. Sibone lapha eThekwini eMkhumbane ngomhla ka2 May, sobe silapha neMkhumbane eDurban kungase Richview, sibonane khona. Amen. Amen. Uyabona, ngithandaza nonke lapha eMkhumbane.